Rachel J Mkhonza oqhamuka eDumbe location ongaphansi kwe-Launching Club yesiza kancane elokishini. Inhloso yethu ukuthi sibe ne-Launching Club yobantu abadala uku-exercise nokuthi sibasize sisizakale kuzo zonke izifo lezi ezikhona. Kubalulekile ukuthi umuntu mayisemdala ayivocavoce cause sihlaselwa izifo zo-BP, zoshukela, zamathambo, izifo ey'ningi. Kodwa ngokuthi sikwazi ukuthi uhulumeni wethu asisize ngokuthi kube nama-Launching Club. Siyabakhuthaza abantu abadala, abantu asebeno-60 upward ukuthi beze bazoyivocavoca. Kuhle kakhulu ukuthi uyivocavoce uzokwazi ukuthi impilo yakho ithi ukusimama. Abantu abaningi kade befisa ukuthi-ke beze lapha kodwa abanye babanjwa izingqinamba. Thina-ke sesino-60 njoba siyilapha nje nisibona ngazuthi sibancane. Kungoba silokhu saqala lokuyivocavoca ngo-2012 silokhu simile, silokhu nje siwina, sishaye ilokhali siya kwi-district, siye kwi-province, sigcine sekuyi-national. Siyabonga kakhulu kuhulumeni wethu ukuthi akwazi ukuthi asinikeze lolu hlelo lokuyivocavoca abantu abadala. Ongakaboni sicela ukuthi asukume eze ayikhuthaze ukuze azokwazi ukuvikeleka kulezi zifo. Ziyehla ngempela lezi zifo uma ukwazi ukuthi usondele nawe uzoyivocavoca. Ngamagemu nje alula amakhodi esiwadlalayo akusiwazima okugijima kuphela. Uyayifuzela ukuthi ufuna ukwenzani. Siyabonga.